Kuba ngasuthi usemvuselelweni. Lalela msongashora usendabeni yakho. uNkulunkulu umelwe ukuthi ekushoneni kwalelanga indaba yakho ibe seyishintshile. Hallelujah. Kunabantu abahamba namafayela ethu. Ungababoni bathulile ucabanga ukuthi bakhohliwe ukuthi wena ubuyaphi izolo. Bayokhuluma maso receiver. Bayokhuluma maso receiver. Bathi uthola kanjani ngingakatholi? Bese ngeke nganenzela lo mzekelo. Ngeke nganenzela lo mzekelo ukuthi sisafunda. Kunabafowethu ababengayikolanda ama report. Sithi mase sibuya khona bathi babuza bathi ubani uhambe njani, kuthi uphasila angasagezi, athathe ishirt agqoke aye khona, athi uma ngabe lo ephasile kusho ukuthi nami ngiphasile, ngoba kunabantu abalindele ukuthi bazokhuluma mhla uthola wena bese bayasho ukuthi ufanele kangakanani. Sakhe uyehla ngokuba namhlanje kumelwe. Lalelani bathandeka, akusi mistake ukuthi ula kumelwe ukuthi uNkulunkulu azodayina nawe tonight egameni lika Jesu. Hallelujah, hallelujah. Ufanele ukuthi azodayina nawe. I don't know, uZakewu was short in nature. uZakewu was dishonest. uZakewu was never loyal. uZakewu was never trustworthy. uZakewu was known to be the worst man ever kuleya ndawo. Kodwa uJesu uthi kumele. Angiyazi ke yakhe imeko, bayakwazi abantu bala amen ukuthi unjani egameni lika Jesu. Angisazi sakhe isimo, kodwa masingake sibuze local church ukuthi unjani ubani. Sifuna uMC. Umuntu aqala ingoma emithingini athi wahazulwa ngenxa yami liwa kuze kuwe nceba wazulwa ngenxa yami awuliwa kuze izifihle siyabadinga abazalwane abazoshintsha namhlanje ebusuku. Mane ngimbone, mhlawumbe ngingakhona ukufihleka kuye. Angiyazi le ndoda ukuthi angizwa, kodwa brother Mzwakhe ukuthi beyinaso isiphiwo sokuprofetha ukuthi kukhona into okumele yenzeke. Angizwa, kodwa nje into engiyaziyo ukuthi enhlizweni yakhe kwakunongozi. Funa ukumbona, imeko yami ayingivumeli, kodwa kunento engizoyenza bese nami ngiyafaneleka ukuthi ngimbone. Inature yaso sinamacembe, uthi uphakeme sibe sikufihlile ungabonakali. That is why noJesu kubiza ukuthi athi ukuphakamisa amehlo akubona, uzothi uphakeme ubufihlekile bangakubona abanye. Uye yekela lento yakho yokufuna kwaziwe ukuthi usuready, usuqhubeka nje. Nkosi yami Jesu, bakuthathe ngathi awukabi worthy, bakuthathe ngathi usenile ngayizolo, kanti usumbonile. Nkosi yami Jesu, umengimelwe ukuyokudla kwakho. Jesus. Bamfundisi, with all due respect,